Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. UNdunankulu uJabule ngabalwela abakulelizwe. Aweshamthetho ahambeleza abakhubazekile. Kanti indida ngokushona kowaseshowe. Nina bakambombo shomnyama indaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Uhlabe kumxhwele uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal umhlonishwa uThamsanqa Ntuli ngabantu bakulela abalwela udaba lwabafundi abaphenduka oNdinga Sithebeni ngenxa yokuthi kabazitholi izikhala zokufunda esikoleni samabanga aphansi eEdington edolobheni leTheku KwaZulu-Natal. Umphemba ubekhuluma kanjena ngesikhathi ke eqhubeka komkhankaso wokuhlola ukuqhubeka kokufunda ezikoleni eMontclair eThekwini. Beseliphenduke inzuka ikeyi udaba lwabafundi abesebejika nelanga ngenxa ungazithola izikhala zokufunda esikoleni eEdington Primary. Laba bafundi bayizisulu zezikhukhula kanti udaba lwabo luze lwangenelelwa umphakathi obuholwa abeMarch and March nokholeleke ekutheni bagcine bamukelwa. Izolo ngicoshile umbiko ukuthi sekusizakala kakhulukazi abafundi laba abebengakwazi ukuthola isikhala sokufunda. Obekuludaba ebengilindele uMnyango wezeMfundo ulixazulule ngendlela olixazulule futhi ngayo. Ngoba nami esami isixazululo bekuyiso lesi ukuthi cha isikole sibavulela abafundi ithuba labazofunda kakhulukazi laba lapha ngaphakathi. Okunye engikuthokozelayo ukuthi abantu bakithi bakwazi ukumela bamele iqiniso bemela abantu balapha esifundazweni ukuthi abakwazi ukuthi kuthiwa kukhona oyedwa nje ongakwazi ukuthola isikhala sokufunda endaweni la kukhona khona abantu ongasibona abalapha KwaZulu-Natal. UNdunankulu ubeqhuba umkhankaso wokuhlola ukufunda nokufundisa ezikoleni uveze ukuthi ke bafisa kubhungwe kabanzi ngodaba lwezingozi ezibandakanya izimoto ezithutha abafundi kanye ke nangoxhaso lwezikole. I-special school lesibona kodwa ngazi ukuthi senza umsebenzi omuhle noma sibuka ukuthi ukube singathola abaxhasi kuningi obengenza ngoba isimo sikahulumeni nesimo seyimali ube kuthiwa besivuma kuningi ebengibona kuyisidingo. Kodwa ikakhulukazi ngibonile lapha ukugcizelela lezi ingane ezima special needs ukuthi ifundiswe amakhono. Ilokho engibone kugqame kakhulu ukuthi bayafundiswa amakhono la ekhaya. Futhi ngawo bayakwazi ukuthi besibeyiphilisa bayakwazi ukuqasheka ngawo. Into enhle kakhulu ke enzwa othisha nenzo uMnyango wezeMfundo ngoba kwesinye isikhathi siyasibuka ama challenges kuphela singabuka ukuthi kukhulu kangakanani umnikelo owenziwa othisha nowenziwa uMnyango wezeMfundo einganeni nohulumeni nje in general ngoba lento okunikeza abantu besabancane amakhono bakho sofa bakama headboard bakhimbede bayathunga bafundisa ukupheka onke lawo makhono asemqoka for ibusiness bangakwazi ukuyiqasha bona. Uthisha Nhloko wesikole ukhale ngokungavala kwezikhala zabasizayo nokunye okuningi okukhungethele esikole. I-transport iyashodela sinayo kakhulu njengoba nazo special school ingane ziyalandwa ziphinde iphindiselwe emakhaya. So if ingane zingekho esikoleni kusho ukuthi othisha bazela obala emakhaya because isikhathi esiningi ingane zihlala emakhaya zingakwazi ukwenza. Abazali thina ke njengeNingizimu Special School si service umphakathi ongathathi intweni. So abazali mangabe ku transport abanayo inye alternative yokuthi ingane bangayiletha kanjani. But into eyinkinga ngetransport ileyo ukuthi aphinde ithi le ekhona ke uthola ukuthi mayifile ife noma into encane kanjani kodwa kuthatha isikhathi eside ukuthi ilungiseke. Uthola ukuthi mhlambe kufika wiper kodwa kuthatha u3 weeks 4 weeks ukuthi ibuyele back ekuthini. Ezindabeni ze1KZN TV kubi kuNtom khona Mvubu ngiseThekwini. Amalungu eshamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal ahambele izikole zabantwana abanokukhubazeka okuyithuthukane special school kanjalo ke neZululand Remedial Center eMpangeni enyakatho nelikaMthaniya. Lokhu ngenye ke emizamo yokuqinisa izikole ukuze ke zikwazi ukunikeza ke imfundo esezingeni eliphezulu esimene abafundisa ngaphansi kwaso.
Lolu hlelo lugxile kakhulu esikoleni zabantwana abanezidingo ezikhethekile ukubheka ukusebenza kwazo njengoba ke lezi izikole zidlala indima enkulu ekuhlinzekeni ngolwazi oluyispecially kubafundi abanezidingo ezahlukene ezikhethekile. Lolu hlelo lwesitsuku ezimbili luqale ke eNkandla ngoLwesine layizolo kanti namuhla luphothuleke empangeni ezikoleni ezahlukene okuyitutsukani Special School kanye naseZululand Remedial Center empangeni. Bavula ikole sithathe i-decision legislature ukuthi sizohambela ikakhulukazi this time around ikole lezi sibone ngathi ikole ezinganakiwe lezi zama special schools ingane zethu ezinedingo ezahlukahlukene. Mhlanje njoba la sise Thuthukani into esifike sayithola ukuthi isikole esinengane ezinama profound intellectual disabilities okuchaza ukuthi ingane lezi ezikhula kakhulukazi kancane ngokomqondo. Kodwa into esibonile ukuthi umsebenzi muhle mningi futhi owenziwayo esizo encourage kakhulu nokuthi engathi nezinye izikole bangabonela kulesikole ukuthi ingane zethu zinako ngoba into esifunayo kakhulu ukuthi nalezi ingane ezinama challenges ahlukahlukene ezikhubazekile nazo zithole ukuthi zifunde ngendlela ezingakwazi ukuthi zifunde ngazo. Ezinye ke zezinto abazibhekayo ukuthi ingqalasizinda sesimene esifanele yini nokuthi ke yanele ukuthi ke ngakwazi ukugcina isibalo esithile sabantwana. Unile ukuthi infrastructure noma ikhona ayanele njengoba sithola ukuthi izingane eziku-waiting list singaphezulu ka-300 noma isikole sithathe over 400 wengane currently kodwa ingane ezisekhona ngaphandle eziku-waiting list ngaphezulu kuka 300. So lokho kusitshela ke into eyodwa thina uhulumeni siyilegislature kusitshela ukuthi muningi umsebenzi ekufanele siwenze ikakhulukazi ukubambisana nama department ikakhulukazi wenza isiqiniseko sokuthi infrastructure yafa. Lolu hlelo bekuwukuthi njengohulumeni bebona ukuthi ikuphi la okushoda khona okumele ke bengenelele kukho nokuyiwona ke imphako abahamba nawo ukuthi ke bayohlala phansi bacubungula ukuthi izimali bazihlela kanjani ukuze kulekeleleke lezi izikole. Ole is one of the best in the country. The way esiranwa ngayo, the way ingane ezitrainwa ngayo nangayo yonke indlela. Sicabanga ukuthi it's a learning curve nakuthina. Ukuthi sihambe sogqugquzela ezinye izikole kwezinye indawo ukuthi nazo zenze kanje. Kodwa futhi into esibonile ukuthi kufanele sifake ifocus ezikoleni zethu lezi ezama special schools ngoba befocus bingekho kahle hle. So okuchaza ukuthi kubalekile ukuthi kufakwe more money. Ngicabanga ukuthi enye into esithathayo sibonayo ekufanele siqhubeke sithi uhulumeni akayenza. Amalungu eshamthetho ke bethe ekuchithisa ka isifundazwe sonke uhambela ke izikole ezahlukene ukuhlola isimo. Ezabenekeze 1KZN TV ngekusamukeliso enqulunga ngisempangeni. Inhlangano ikhanya Msamo Foundation ithi izibophezela ukuthwala zonke izindleko zomncwabo okufihla ke ithambo lomndeni wakabiyela endaweni yaseNqamzana ngaseNdlangubo eShowe enyakatho KwaZulu-Natal. Umufi kuThokozile Biyela oneminyaka ngama-28 washonela ke esibhedlela ke Showe. Ekhuluma ke neziko lezindaba uyise kamufi umzi wakhe Biyela uthi ugulile umntwana wakhe ngaphambi kokuba ke adlule emhlabeni. Umndeni waseNqamzana kwaBiyela uzwalise ubuhlungu obukhulu ngokudlula kwendodakazi yabo uSithokozile Biyela obesehlala isikhathi esilinganiselwa kwizinyanga ezine esesibhedlela kodwa lutho ukululama ukuphelele lokade kungaziwa imbangela yokugula kwakhe kulindele kuba afihlwe kuyo lempela sonto. Kuleli sikhathi eside umntwana wangigulela impela hawo waze wagcina esengishiya eShowe wangishiyela eShowe ngoba ngaqale ngamsengwelezane ngwelezane wafika lo wayehamba naye wafika bampompa lapha amabhakede awu4 amanzi base sebemsewodini sebemdlulisele ewodini eselale ewodini engwelezane awu mase sengi sebelokhu behamba ke beyombheka ngithe sekuhamba mina ngafika ke engathi usengcono bangabona uye lapha engolezana awungamboni ukuthi usengcono ke. uBiyela ongubaba womntwana uthi indodakazi yakhe bisihambe ezibhedlela eziningi kodwa lutho ukusizakala obuhlungu ukuthi bebefike kube ngathi kuba ngcono phinde futhi isimo sibe sibi esengasakwazi ukubona angasiboni
sekuqine ngisho amazinyo isho osebethi bamlokhuza amadiliphi lutho amadiliphi arasa hayi bamdlulisa-ke bamdlulisele eshowe lapha nakhona lutho ukuphapha lutho nje ukuphapha ngithe kwazi insuku kuhamba insuku ngithe ngiswa kwathiwa-ke hayi lithi nesu uke waphaphama wadla iphalishi waliqeda awungayitshela ukuthi ithemba likhona emveni kwalelo suku kwabuyela khona lapho kanti sekumcisho kokugcina njengoba-ke sekufika umbiko ukuthi-ke usehambile. Ubaba uNxele uthi bazibophezele ukuthatha zonke izindleko zomngcwabo ukuze umndeni kaSithokozile Biyela uzokwazi ukumfihla ngesizotha. Kusweleke khona umntwana wakhe ubaba ngokugula kuthizeni yebo siyazi ukuthi ke izinto zike zibe nzima emakhaya ukuhlanganiseka lapha nalapha sike sathintwa ke nathi ukuthi ake singenelele emzini umuntu nakube bhajwa lapha nalapha yana akusenzeki izinto ngendlela okuyiyona sesifika ke sesizoqinisekisa ukuthi cha umngcwabo uzoba impumelelo ngakho konke abakhala ngakho sesizokwenza ke sokhanya Msamo Foundation konke nje ukuthinta umngcwabo lokho abazobe bekhale ngakho yikhona sizokwenza ke njengamanje ukuthi lokho abakhala ngakho siqinisekise ukuthi ngesonto umngcwabo ngempela uzoba ukhona. Lezi zindaba ze-1KZN-TV zibuyela siqiniseko cele eNgqamzana. Uzovela phambi kwekhomishana kaMadlanga ngolwesibili langesonto ezayo uSayitsheni Fani Nkosi ongomunye wamaphoyisa asola ngokusebenzisana nezinswelaboya. Lokhu kuvele ngesikhathi ke kuqhubeka ke le khomishana nokuyilapho kuchithwe khona isicelo ke sikaMsommeli wakhe ku-Advocate Hartley Ngwato obeceleka izinsuku eziyisithupha ukuze uNkosi ezokwazi ukuzilungiselela ukuthi ke azophendula phambi kwale khomishana. Ikhomishana kaMadlanga inqume ukumnikeza izinsuku ezimbili zokuzilungiselela ongufakazi uSayitsheni Fani Nkosi njengoba ithimba labameli bakhe lidalule ukuthi akasitholanga isikhathi esanele sokuhlelela ukuzovela phambi kwale khomishana. Evidence leaders are of the view that we can deal with the first part and then on the second part only deal with this one. And this is where we say no. On the second part, on documents we received 3 days ago, we request to be given time to peruse, consider and consult. We don't want to come before the commission like what we've seen already on TV, on people coming and appearing before you unprepared and now having to answer to questions that they were never given an opportunity to. We want to be clear and fair and assist the commission in whatever way, and he's willing to do so, but only if he's just been given a fair chance. These documents specifically are said to have been downloaded from his cell phones. His cell phones were taken from him in October last year. By SAPS. Now they had 4 months with his cell phones to download the documentation, but they give him less than 4 days to prepare what it took them 4 months. But it's not just about the 4 months. The relationship that he had with those people may go 40 years or 4 years down the line. How is he going to be able to deal with that in 4 days? Ummeli kaNkosi uAdvocate Hartley Ngwato uthi le khomishana ikaze yendlala imininingwane ephelele ngobufakazi yabuthumela. The index and paginated documents that we sent the link to yesterday, we then realized that from the link, the documents that they've included on the index and paginated documents amounts to 1,300 plus an additional bundle of about 400 something documents, right? But as from Monday, when we dealt and interacted with the commission, we interacted on the base of 4,800 pages. And in the letter that, maybe I should refer you to the same document that you had referred to the commission to, where they say these are the bundles or files that the commission will focus on. They even state further that they will, on the next date, they will then indicate which one to focus on. So at no stage before did they say to us, we've given you the 4,800, the rest of the matters are irrelevant, just focus on the 1,003. The 1,003 became quite very clear to us when we received the paginated documents. But even if that been the case, Commissioner. Uhlabe isimemezelo sikamongameli wakuleli uCyril Ramaphosa oyalele ungqongqoshe amaphoyisa uFeroz Kachelia kuba asungule ithimba elizophenya abasola abaphume phambili kumbiko wekhomishana kaMadlanga
uNgwado uthi lokho akunabo ubulungiswa kwazise uNkosi beyakalitholi ithuba lokuziphendulela phambi kwale khomishana. A very concerning issue. As in the middle of consultation yesterday, the president made an announcement, media statement, where the same client that has not even testified, his name is there, that there's a prima facie evidence and therefore the SAPS must investigate him. He has not given evidence. The fact that when General Kumalo presented his evidence showed him carrying a bag, that does not mean that he's transporting money. The1 KZN TV, kubika uSiphamatla Gumede, ngise Richards Bay. Asithi shelele itolo nenabesilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke izona ehamba phambili namuhla. UNdunankulu uJabule ngabalwela abakulelizwe. Aweshamthetho ahambeleza abakhubazekile. Kanti indida ngokushona kowaseshowe. Ngqongqoshe omnyango wezokubuswa ngibambisana neindaba zomdabu KwaZulu-Natal uThula Sizwe Buthelezi uthi kunesidingo esikhulu sokuba ke kuqondiswe uhlaka lwezokuxhumana nokusebenzisana phakathi kweinhlaka zikahulumeni ibhodi leNgonyama Trust kanye ke nesilo uqobo. Ushengo usho kanjena enza ke zethulo ngesikhathi ke omasipala bakulesifundazwe bevele phambi kwekomiti lasePhalamende lomnyango wezokubuswa ngibambisana neindaba zomdabu. Udaba lomntonsiswana nongabambisani kahle phakathi kwesilo nebhodi leNgonyama Trust sekuphinde kwaba ke sematheni muva nje njengoba kungqongqoshe uButhelezi enxusa ikomiti lasePhalamende lezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu ukuthi lolu daba kumele lifakelwe izibuko ngoba seluya ngokuya luphuma esandleni. Our view as COGTA is to say there seems to be a divergence of approach between the major stakeholders of Ingonyama Trust Board, which is Amakosi, Ingonyama Trust Board itself, the trustee, which is His Majesty the King, and the Minister of Land Reform and Rural Development. We would prefer to see more consultation taking place before positions are adopted. For example, Chairperson, the Minister of Land Reform, Minister Nyonso, wrote a letter in December 2025 to the Provincial House of Traditional Leaders requiring their view on the issue of the board, and wrote exactly the same letter to the chairperson of the board, which is Isilo. But the view of the Provincial House expressed by the chairperson in his letter to the minister is exactly the opposite of the view expressed by the chairperson, which is Isilo. And that then gives and creates a problem, because it seems as if we are not pulling from the same direction on this very important issue of Ingonyama Trust. Ushenge ubuya waveza ukuthi ke baseyinhlelweni zokuthuthukisa amahhovisi emkhandlu yamakhosi. There is an amount of 17 million rand which we will be using to refurbish and renovate the TACs, the traditional authority centers, which is one of the major concerns which Amakosi have raised. Khona manje lokushenge uphinda waveza ukuthi kumele kwelibuko leduze udaba losozimayini asebezenzela umathanda nje eindaweni zamakhosi. Is the issue of people who are just mining in the areas of Amakosi. They just come there with trucks without Inkosi knowing who is this company, and they say no, they've got a permit from DMR, Department of Mineral Resources,
Yet Inkosi was never consulted. Inkosi never participated in the process. And then Inkosi wakes up one day and there are trucks all over his area mining. We have a list of Amakhosi who are affected by this tendency, especially in the South Coast and in the Abaqulusi area, where these companies are carrying these mining permits and mining in the areas of Amakhosi without the knowledge of Amakhosi. Umasipala wesifunda iKing Cetshwayo uqhome ukuphaphela egwalagwala abafundi abenze kahle kumphumela kamatrikulation onyaka ofile. Okufakazelwe ukuthi ke lesi sifunda siphume indawo esishagalolunye ngo-89.4% esifundazweni KwaZulu-Natal. Kulo mcimbi ke kutuswa igalelo lothisha ezikoleni kanjalo ke nokusebenza ngokuzikhandla kwabafundi. Kulo mcimbi wokuhlonipha abafundi obusingethe ngaphansi komasipala uMthonjaneni kuqale ngokuqonyeliswa kwezikole ezenze kahle kwimpumelelo yazo ngaphambi kokuba kuxhonywe uphaphelo lwegwalagwala abafundi abenze kahle kwimpumelelo yamatrikulation ka-2025 kulesi sifunda. Umfundo baqoqade bonke emakhanda ngokuphasa izifundo zakhe zonke ngo-distinctions obenze izifundo ze-science eMpangeni High. Ubuhle beNkosi Qwabe uthi usethathiwe isikhungo semfundo ephakeme University of Cape Town kanti uyokwenza izifundo ze-actuarial science. Nginikwe award ukuthiwa ngu-number 1 eKing Cetshwayo. Lokhu kena akusiwo umsebenzi wami ngedwa. Umsebenzi wami uthisha omkhulu wami uMr Zwane, isikole sami eMpangeni High, na support abasinika yona abazali umama nobaba ekhaya banginika support ngayo yonke indlela. Isikole sethu ke thina sinama extra singena ekseni siphuma ngo-8 ebusuku, so yonke leyo support from othisha bami bonke ebengiyithole yona engiphushile enginike leyo extra motivation ukuze ngifike la ngikhona namhlanje. Abafundi baqoniswa ngezindondo nezisiza kufunda kanye nesambe semali yokubhalisa izikhungweni zemfundo ephakeme ukuqhuba izifundo zabo. Umeya kamasipala wesifunda iKing Cetshwayo Sikhumbuzo Dlamini uthi baqomelisa abafundi ngoba begqugquzela imfundo. Baphatheleke inkomelo siyaqala ngokuthi sibenzele sithi aba-apply bese seyikoleni ba-applyele ama-registration akuzothi uma bephasa bakwazi ukuregister ezikoleni ezabakuzo ama-university abakuwo. Sasibanikeza imali engango-6,000 ye-registration bese sithi-ke u-NSFAS siyothatha over-ke uma sebeqhubeka ngaphakathi. Kodwa namhlanje kwenzeke okunye ngoba sithe masikhulumana abanye esilekelela nabo emsebenzini kwathi abanye abafundi abenze kahle kakhulu abangagcina nje ngokubapha inkomelo ama-laptop neminye imkomelo khona bagcina futhi bebenikeze imfundaze ukuthi noma uNSFAS engasabanikanga imfundaze kodwa bona babaqhubeke baze baqede ukufunda ama-degrees lana abazobewenza. Lo ilungu lesishayamithetho sesifundazwe KwaZulu-Natal nobuyisikhulumi sosuku uDkt Lwandile Biyela uthi impumela emihle yabafundi iy'nselela kuhulumeni ngoba baningi asebefunde bagogoda kepha abahlezi emakhaya abayitholile imisebenzi. Ingane ephasa kahle zizoya ema-university ziyofunda. Sinenselelo yokuthi mayibuya akufanele ziyohlala emakhaya ngoba kumanje khona i-challenge ukuthi kunama-unemployed graduates asebebuya ema-university kodwa bahlele emakhaya. Ngakho kufuna umuntu mayibuka ayibuka ngeso leqiniso ukuthi sithi siba-celebrate ngapha kodwa nathi besizibuza ngapha ukuthi kombe yini ekufanele siyenze ukuze bethi uma bebuya bethola ama-results amahle bebuya ema-university sebewochwepheshe sebegogodile ngokwehlukana kodwa bekwazi ukuthi bewathola ama-employment opportunities. Izindaba ezenziwa KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu eMelmoth. Asiphinde sethi ishelele itolo nenebesilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo kwezona ehamba phambili namuhla. UNdunankulu uJabule ngabalwela abakulelizwe. Aweshamthetho ahambeleza abakhubazekile. Kanti indida ngokushona kowaseshowe. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-15.95 kuyidola laseMelika. Libe ngu-21.93 kupondo waseBrithani, libe ngu-19.04 ku-euro yase-Europe. Kanti intengo yegolide yona ingu-$5,121.29 a-ounce bese kuthi intengo yoyilo ngahluziwe yona ibe ngu-$70.71 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo.
Isilomo sebafana bafana uTebogo Mkwena sifonqeke isiqoko kubalandeli beMamelodi Sundowns sibakhumbuza ngokubaluleka kokuqhubeka nokwesekela leli qembu laseCloricop ebuhleni nasebini. Mkwena ungomunye wabamqoka kweSundowns ubekhuluma ke nethimba lawo labezindaba muva nje lapha ecele khona abalandeli kuba behlisa umoya ize qonda ukuthi isizini abayiqalanga ngendlela bonke abebekade befisa ngayo. Lo mdlalo isilomo nokwabalandeli ibhola laseAfrika ukhuluma kanjena nje Sundowns esematheni kulezi insuku kulandela ke izigameko zaseLoftus Versfeld Stadium ngempela sonto edlule emva kokubambana ngamagoli amabili ngapha neAl Hilal Omdurman yaseSudan emidlalweni weGroup C weCAF Champions League. Abalandeli beMamelodi Sundowns bavuka kumbhejazana bathi kabamuhle bamfele umqeqeshi wasePortugal uMiguel Cardoso nosomaqhinga uFleming Berg odabuka kwelaseDenmark obhunyelwe nangamanzi. Akasibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Iyane nabakaqamba lankomo zelahlekile zodliwa umdlebe wasoshangane kwamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile